Makubekeni umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini yethu Jesu Kristu. Amen. Bathandekayo, isifundo sethu sentshumayelo sanamuhla sitholakala ngokwaLuka isahluko sama-23 ebesini le-13 lize lifike emashumi-35. Sermon text for today taken from Luke chapter 23 verse 13 to 35. Manifunde manje bese siqhubeke nentshumayelo. Bazalwane bathandekayo, ngineqiniso lokuthi bakhona abancane phakathi kwethu abaqalayo ukukholwa ngosuku oluthile. Inkolo yakho ayifikile njengonyazi wezulu. Umpostoli uPawulo naye wadinga izinsuku ezintathu. Kwezenzo 9:9 siyafunda izinsuku zabantathu ingaboni engahle engaphuzi. Emva kwalokhu uAnaniya wabeka izandla zakhe phezu koSawulu. Kwawa masinyane emehlweni akhe kwangathi inkwethu wabona wasukuma wabhabhatizwa. Bathandekayo, cishe kithi sonke ukukholwa kunguhambo. Kungubudlelwane phakathi kwethu noNkulunkulu wethu. Obudlula izikhathi ezinhle nezikhathi ezinzima. Ngesinye isikhathi siyajabula, siyamangala siphezu kwentaba njengoPetro noJakobe noJohane ngosuku lokukhazimuliswa kukaJesu. Sisemhlanganweni wesekede wabasizikazi. Siyamdumisa uNkulunkulu sindawonye, sisemvuselelweni, sithola iBible study, siyadla sindawonye, siyakhuleka. Kumnandi ukuba umuntu okholwayo ngalezo sikhathi. Kodwa ukukholwa kuyadlula ezinye izikhathi futhi. Khona manje sise lockdown. Futhi asibone ukuthi sizoba nama conferences wesekede kulonyaka. Siyamdumisa uNkulunkulu kulezi insuku emakhaya ethu. Siyathula, mhlawumbe siyalalela intshumayelo, siyakhuleka, sicule. Lokhu bathandekayo kungukukholwa futhi. Mhlawumbe uNkulunkulu uyasifundisa kulezi insuku ze-lockdown corona ukuthi akufanele sijabule sindawonye kuphela. Mhlawumbe kufanele siphinde sifunde ukumdumisa uNkulunkulu nokuxoxa naye sisodwa sisendlini. Ukukholwa kusho ukuthi futhi ukuthi sithukuthele noNkulunkulu ngesinye isikhathi. Mhlawumbe umkhulekile umuntu kulayo kodwa ushonile. Mhlawumbe ukhulekile umshado wakho kodwa akuhambanga kahle, nihlukene. Bese uyalwa noNkulunkulu. Part of faith is being angry with God. Futhi zikhona izikhathi esikwazi ngazo ukuthi asenzanga kahle. uNkulunkulu akazithandi izenzo zethu noma ukungakwenza kwethu. Mhlawumbe sibonile ukuhlukunyezwa ngamakhelwane kodwa sithulile nje. Noma usebenzile amazwi amabi kubantwana bakho kodwa awukwazi ukuzehlisa ucele inthethelelo kubo. Ngalezo sikhathi ukukholwa kwakho kuncane nje, uyanyamalala, kuyaphuma. The absence of faith is also part of faith, bathandekayo. Noma singabantu abancele kangaka kodwa ukukholwa kwethu kunje, ukwehla nokwenyuka. Up and down and up and down. Kuyanyamalala, kuyaphuma. Kulezi insuku ze-corona virus siyabona ukuthi impilo yethu ishintshile ngempela. Noma i-lockdown izogcina emva kwesikhathi, kodwa angeke sizokwazi ukuhlangana ngendlela ejwayelekile emva kwesikhashana. Cha. Mhlawumbe kunzima kuwe ukukholwa kulezi insuku. Uyabuza uphi uNkulunkulu? Ukhona ngempela na? Noma kuyiphupho kuphela nje. Iphupho elisidumalisayo. Sinobuthutha njengabakholwa kulezi khathi na. Abalandeli bakaJesu baya Emmaus nabo babena lemicabango. uJesu wafa. Wayengumesiya kodwa ufile. Wayengumngane wabo kodwa wabashiyile.
wayikusasa labo, wamethembe yena ukuletha ikusasa elihle kodwa akekho manje. Bathandekayo kuyivangeli, kuyindaba emnandi ngempela ukuthi uthando lukaNkulunkulu alukwehli, alunwabuzeli, kodwa lunamandla, luthembekile, lukhona njalo. uNkulunkulu wami uyidwala lami engiphephela kulo. Amahubo 18. Usomandla uyinqaba yokuphila kwami, ngiza kuba novalo ngobani na? Amahubo 27. uNkulunkulu uyisiphephelo sethu namandla ethu. Amahubo 46. Bazalwane, akekho lutho ukukwazi ukusihlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Hayi icorona, hayi ukufa. Nabo abalandeli bakaJesu bazobona lokhu ngalendlela eya eEmmaus. Kodwa ababoni ngokuzuma nje, uyathatha isikhathi kancane kancane. uJesu akafiki kubo njengo Superman. Hayi. Wafika njengesihambi, njengomuntu abamazanga. uJesu wasondela kubo njengomuntu onormal. Hayi superstar. Hayi njengenkosi yomhlaba, hayi njengesicebi. Kunjalo futhi empilweni yethu bathandekayo, uJesu uyasondela kithi njengomuntu onormal, ohamba nathi empilweni yethu. Wayenzani uJesu? Walalela uJesu. Wafuna ukwazi ukuthi kanjani labo balandeli bakhe. Banaziphi izinselelo na? Njengomngane wethu ovakasha interested ngempela ukuthi sinjani, unjalo futhi uJesu. So walalela kahle. Futhi uyazibonakalisa, kodwa hayi ngokusheshsha, ukuthi kancane kancane endleleni eya Jerusalem. Uyazibonakalisa ezweni likaNkulunkulu. Waveza ukuthi uNkulunkulu wakhuluma kanjani ngoJesu. Wafunda kuIsaya, indodana yomuntu imelwe ukuhlushwa nokufa. Wafunda kuEzekeli, indodana yomuntu izovuswa kwabafileyo. Wafunda kuJeremiya, owathi bheka izinsuku ziyeza usho uSomandla engiya kuliqinisa ngazo izwi elihle engilikhulume ngendlu kaIsrayeli nangendlu kaJuda. Wafunda kuZakariya, bambeke abamgwazileyo bamlilele njengokulilela ozelwe yedwa. Waphinda wafunda kuIsaya, mina Somandla ngikubizile ngokulunga, ngiyakubamba isandla sakho ngikucine, ngikubeke ube yisivumelwano sabantu nokukhanya kwabezizwe, ukuze uvula amehlo ezimpumpute, ukhiphe iziboshwa etilongweni nabahlezi ebumnyameni etilongweni. Kodwa bathandekayo, usizi nokudabuka kuyakwenza ukuthi singakwazi ukubona kahle. Ngakho-ke abalandeli bakaJesu nabo abamzwanga kahle uJesu, kodwa bazwile ukuthi kukhona something kuye. Ngakho-ke bamemile ukuhlala nabo nokudla nabo. Futhi ngesikhathi sokudla ndawonye, uJesu wathabatha isinkwa, wabonga, wasihlephula. Bese wathabatha isitsha sewayini, wabonga, wabanika. Ngaleso sikhathi babonile ngempela abalandeli bakaJesu. Nguye uJesu ngempela. Uvukile kwabafileyo ngempela. Bathandekayo, ngalesikhathi secorona lockdown asikwazi ukuhlangana etafuleni likaNkulunkulu ngendlela ejwayelekile. Kodwa singaphila sinethemba ngoba uNkulunkulu unathi njengoJesu owahamba nabalandeli endleleni eya eEmmaus. uJesu uzoqhubeka ukuzibonakalisa ezwini lakhe. Uzozithinta izinhliziyo zethu ukuze sibuzwe ubukhona bakhe phakathi kwethu sikwi-lockdown. uJesu ukhona ngesikhathi sikhale ngoba singakwazi ukuhlangana njengebandla endlini yesonto. uJesu ukhona ngesikhathi sinovalo lokuthola ivirus nathi sikule noma abanye abantu abathandekayo. uJesu ukhona ngesikhathi sibhekene nezinkinga eziningi ngezomnotho mayelana ne-coronavirus. Uyalalela uJesu
ukukhala kwethu nokunxusa kwethu. Futhi ukhona ngesikhathi sithule nje silahlekelwe yithemba lonke singaboni kusasa. Bathandekayo, mhlawumbe angimboni uJesu ngomunye umuntu ngesinye isikhathi. Mhlawumbe angiqondi kahle ukubukhona bakhe ngesikhathi sezinhlupheko ze-COVID-19, kodwa uJesu ukhona. Uyidwala lethu, akakwazi ukusishiya sisodwa. Ngesikhathi wasifela bathandekayo, uJesu wanqoba ukufa. Ukufa akunamandla phezu kwakhe. Ngakho uyaphila uJesu, uyaphila kimi, uyaphila kuwe. Uyaphila kithi sindawonye emoyeni nangesikhathi se-social distancing. Hallelujah, uKristu uvukile, uvukile ngempela. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu, nothando lukaNkulunkulu nokuhlangana nokukaMoya oNgcwele makube nani nonke manje kuze kube phakade. Amen.